Tata somtebe nontela msimba peche peche mfazo nemba ndatizo za mato taibomvu. Nina basatete ne basanyimba ne mkoto kwa sika ndaba ikalama dictionary. Ndaba ititi mzeli. Ngalunya inja ngaphethe nduku ngathi nyaka kwaphithika ngathi nyaphulela kwanetha. Sikukula mntalo hlale emoshali. Ngibingelele nonke South Africa lapha khona. Konyama ngayipheli kuphela amazinyendo taphansi kwela sekholi ngibingelele kwamasha sinqanqanquni kwesika banana. Ngibingelele phesha kaNciba eMaxhoseni molweni mawethu. Ngibingelele phansi eGiyane. Dumela ngawuvela ke lidumelisa kabitsela ntate emodimo. Ngibingelele eMpumalanga ngithi lochane. Kusho kanjalo mina indumandumane sengenele bafowethu udokotela uKhehlelezi njengoba nibona MK loqina ngimile nje ngithi amandla ma comrade lapho khona uyibhale nje comment yakho uthi awethu bafowethu ngicela ukuzonika iupdate case that has been going on from last year. It took almost a year. Khona umuntu ozoyibuza athi why ungashanga umuthi le case yaphela. Umuthi udinga icommon sense. Kunala okumele umuthi ushaye khona. It's like you asking me ukuthi bathe abantu mabe kuphikisana nawe agwisha nawo why ungathathanga isibhamu abadubula ngoba uphatha isibhamu. Isibhamu naso sidinga ukuthi mawusebenzisa usebenzisa ngomqondo. Umuthi awuhlukumezi icommunity, awuhlukumezi abantu. Umuthi kudinga uze kahle. Le case yayi kanjena. You will remember ukuthi ku YouTube kunala engakhuluma khona ngabantu abaphila nebale limhlophe. Ngaze ngakhuluma amagama ngithi ngiyakha kanti angibonanga icala lembula ingube lingene. Umlomo ishoba lokuyiphungela isizulu sisho kanjalo. Kunamagama othi uyawakhuluma kanti kunezithe ezikubukayo bese zijika lapho zithola inxeba lokungena. Mina ke njengoba ningibona ngimile la nginomntwana onebala ophila nebala elimhlophe. Uma ngisenkantolo mina was not here to fight with them but I was here for justice. Justice athi ngidinga ke namhlanje bengidinga into eyodwa ukuthi ngithi can they give me the platform? Jwalo kusho ke ngithi mina give me the stage, the rest will follow. If you give me the platform or if you give me the stage, the rest will follow. Njenga namhlanje bengizocela ukuthi ngiyacela manje, ngiyacela judge nginike a stage, a higher stage whereby I will stand and face South Africa. And also I am willing to say kubo bonke abantu abaphila nebala elimhlophe kuye wonke umuntu disabled, kuye wonke umuntu owabuka ivideo whereby I won't rephrase ukuthi ngathini igama because they might use that name futhi. By the way, let's not run away from the fact ithi inkantolo igama elithi albino singasalisebenzisi kodwa asithi people living with albinism. So the word mina ngangilisebenzisile lalithi albino or isphiwo. So namhlanje ngizothi kunina South Africa ngiyacela ba abantu bayafana nathi siyabathanda nginayo umntwana onjalo and I didn't mean to offend anyone. If there is anyone who was offended by that, including those who open a case, into ngithandile inside the court we've met some of them who are saying Tina sama comrade MK, Tina we are chatting with you Khehlelezi, Tina silwi now, we are here to support our organization. If your organization itasukumeni seabantu bebala elimhlophe siyasukuma ngeke singasukumi. So ngizothi kunina nabo ababukayo anginizondi anyone else okade khona ecourt angathi mayengibona endleleni noma ehluphekile elele ngadlile asabe ukuza kimi. Angizondi umuntu, sinthanda nonke. Yonke umuntu affectwe ilento ngithi dudu yobe ngehlela ngezansi. Ngiyacela unconditionally lento ngiyacela uma uyibona yamukela uxolo lwami nomuntu oyisitho bese zama ukungena kuwena ezwana nawe ngegama lokuthi ubone lento. Ngicela uyomtshela ukuthi mina ngiyalimukela usolo. Ngelinye ilanga ama-standards sithi sithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela abasona uthini. Ngiyathemba ukuthi wena uzongithethelela ukuze nawe uma uthandaza uNkulunkulu akuthethelele ezulwini. Ngizosho kanjalo ngizothi South Africa, to everyone who was affected by the statement that I've released on YouTube, I am so sorry unconditionally. Everyone, can you share this video as soon as you see this video? Share it all over. I'm trying by all means to express it in different languages so that you guys can understand. It wasn't my intention to fight with people living with albinism. I was just trying to make it an awareness that there is no body part which can heal
anyone, there is no one who can use body parts. Those traditional healers who are using the body parts, they are witchcraft, and it is not allowed in the community or in the society. So everyone must understand this. I was bringing awareness. I am a traditional healer, and I don't do that. And I was putting that people must be aware of that. If there is any of those cases, those people are very important to us. So guys, ngiyaxolisa kakhulu bafowethu nabamoshekelwe imishado bethi ukhethelezi wathi no bafowethu. Siyaxolisa kakhulu labo bantu babaluleke kakhulu kuthina ngehlela ngezansi mak MK amahle nabo abantu abanebala elimhlophe abaku MK siyanithanda. Niyazi ubaba uyohlala enithanda, ubaba uthe let's unite, let's love each other. Siyabonga kakhulu, uNkulunkulu anibusise bafowethu. Thank you so much. Power to the people.